ulilo uhambile la. Uyephi ngempela? Wenzani? Le ntombazane iyahlula. AJ ithi ngibone. Awuziyenzeka. Sanibona. Vishwa itsisho. Nansi ngizokunika. Uxolo AJ. Uxolo. AJ uxolo. Ukahle kodwa? Awuqinisekile? Oh yeah. Kodwa lenkomishi isilinyazwa yini? Yinenja. La khona ulila yonke into ivele iphuke. Cha mnomzana njalo ulila sesisize kakhulu wonke imali eningi kakhulu kuswa namhlanje kuseni la inkampani yethu ngiyakutshela. Ngempela. Ubeka imali engana? U2872. Futhi yonke le mali ngiyisave emahoreni amabili. Awucabangeke nje ukuthi mase kuphela inyanga ngizobe sengisave amamiliyoni. Sokubona lokho. Wena ubulala imali ebiza 3000 rupees. Okusho ukuthi silahlekele 128. Lenkomishi iu3000. Hayi boba kithi. Lo mphathi uyayimosha imali. Ngizothini mina kubasebenzi? Ungcwedi nje ngegama. Ini? Ungizwe kahle. Ubanje umuntu othenga inkomishi ka3000 ngempela. Angithi iglass lena vele izohlephuka. Awungitshela okunyeke. Lenkomishi ukuthi u3000 noma u300. Angithi ikhofi lakho liyafana. AJ, mungasunikeze mina u3000. Ngengithenga nje imaki, ngizothenga isethi yonke yasekitchen. Kunjalo impela, uMadam Lila 1, uAJ 0. Akumayelana nemali lila. Indlela ebukeka ngayo, equality nendlela eyona. Ya, yebo naloko kuyiqiniso. Mnomzane 1, uLila 1. Ubona ukuthi izinto ezishibhile azinhle futhi ziwopom. Kumele ulazi ibhizinisi ukuthi lisebenza kanjani. Nalowo futhi kunembile, uLila 2, uAJ 1. Njengoba ninani banga kufanele bekhona ozobala ukuthi ubani ohamba phambili yabona. Kunjalo. Cha Visha Rup wona kumele ubhale iscore. Sibone ukuthi ngiyawina yini. Lalela angifuni ukunqoba, ikahle kahle nomsebenzi omningi. Sezwana? Nami nomsebenzi omningi. Visha Rup. Yebo. Lalela ke. Noma ngathiwa udla imali engakanani, thina sikwazi ukuthi into efana nale yangithi. Futhi kusasa le nkampani yonke lisezandleni zethu. Wazi sisebenza. Vishwa, thumela umuntu ozoqoqa. Yebo, hayi ngizothumela. Ngokusheshsha. Ngiyabonga mnumzane. Viraj. Awusuku namhlanje la ngijabulisa kakhulu. Yabona nendawo yinhle futhi. Yabona njengoba siphumile manje kuAJ ngokwebusiness. Kodwa sitholile indle yakhe khona la ehotela lakho ukuthi sikwazi senze lenhlanganisela le. Uqinisile Promoter. Uyazi ukuthini? Ngizwe ngathi ngixhumene nale ndawo nabantu balana nakho konke nje okwalana bafu kunjalo. Njengomgcina amabhuku wethu uBhoka. Uyazi mfowethu angizizwa ngithanda ukwenza isivumelwano ngaphandle kweseluleko sakho. Kwakuhle. Kodwa Viraj, nginombuzo lana yazi. Mopho umbuzo manje? Sengisho ukuthi sila ehotela la AJ yabona. Sizoboniswa umuntu osebenzela yena. Ubona ukuthi uzoyithanda leyo nto lemobheka? Awungitshela iqiniso. Kunjalo Promoter. Akuzona isivumelwano esikhulu uzosithanda futhi. Mnomzane Viraj, Mnomzane Promoter ningibizile. Seboka. Ngena ngicela.
Unjani mnumzane? Hawu siyabonga Uyaphila kodwa. Njani? Hlala. Yebo. Empeleni unomsebenzi wakho esinawo la. Kune project esiphezulu kwawo singathanda ukuthi usukuyibheka kancane bese singathanda usibonise ngayo. Siyacela. Ngoba uyazi ukuthi siyathanda ukuqala isizuvo lakho ngaphambi kokuba sithathe isivumelwano. Kulungile mnumzane. Asibone. Siyacela. Virati no promote. Yebo Lila. Wenzani la wena? Madam Lila uzohlanganyela eoffice manje. Awu madoda. Empeleni Lila ngizokwazisa kuyena umgcini mabhuku wethu umnumzana uBhok. Lalela. Ubuse parking yeimoto nomnumzana uKishore eqaleni ngithi. Yebo. Sihlangane khona. Hawu. Nangu Rivati engifonela kumele ukuthi ngiphendule. Yebo kulungile. Rivati khuluma. Lila, ingabe uyibeke phi i-chocolate syrup le ubaba abuye nayizolo? Kufanele ukuthi ise kitchen bheka ekhabetheni leliphezulu lapha ngaseshalofini. Kulungile ngizoyibheka ima kancane. Hawu ima kancane. Kwenzakaleni? Ngithe phumula nje wena manje ufuna ngempela emakitchen. Sisi, irecipe encane nje ngizoyizama bese ngiyahamba ngiyophumula manje nje. Uthi uyash ukhona la uyangisiza angeke ngenze okuningi. Ngiyabona. Uyasho khona ni lapha? Yebo khona. Ya mfaka ku speaker. Kulungile. Olila. Yebo ungangitshela Lila. Yash. Uhambile wayohlangana noRivati ngithi. Yebo empeleni bengithi ngizobona wena lana kodwa ngizwela ukuthi uhambile waye office. Lila ngabe kahle ngempela? Yash. Usho ukuthini ngempela ngikahle mina. Lalela ke futhi uma nje ulapho ngicela ukuthi usize uRivati ungamnyeki nje asebenze yedwa enze wonke lo msebenzi. Futhi mangizwa nje ukuthi awuzange uzumsize kuzoba nenkinga ngiyakutshela. Yebo basi. Ulila la ngeke azabe nenkinga kokona. Futhi uRivati lona ngeke azasebenze kokona. Ngizokwenza sonke isiqiniseko sokuthi akasebenzi. Ngimlalela. Yes kulungile. Kodwa Lila lalela. Inkinga iyodwa lana. Ini? Akezwe kwayena. Abuhlele nenkani nje. Kodwa namanje yambona kwinkani yakhe. Ngithi ngiyamtshela uvanadinwe nje. Bese mina ngiyasaba ke manje. Ngingazi ukuthi ngenze njani, angazi ngempela. Njengoba sowushilo ukuthi ngilalele yena ngekwenza okunye. Ngizokwenza kanjalo ke nje obushilo. Yes, kulungile. Lila madam, kuningi kumele sikwenze. Ngilungile Yashi ngiyalivala manje ucingo. Yebo ngizonibona. Ngikufisela Ngifisela indlala. Ngiyabonga. Asambe beshorupho wose. Rivati, angithi uflower sowanele manje? Kwende. Manje yenza into eyodwa. Ayey, isandla. Susa. Nazo-ke. Angithi usiyongitshela yonke into ngitshela yonke into mina ngenza. Yes, nazo-ke ngifaka ubisi la. Kwanele. Thatha lokho. Ungasheshi. Cha lokho. Thela. Yash. Ngifuna ukululama ngokusheshsha. Kulezi insuku ezimbalwa kade ngingasasithola isikhathi sokuthi nginakekele ibhizinisi lami nomsebenzi wami. Manje ngifuna ukubuyela emsebenzini ngijabulile kakhulu. Ngikhulisa ibhizinisi ngenza ama-recipe amasha, amakhekhe nezinkwa zemileto. Abantu bayayithanda. Yebo. Abantu bathanda izinto ezihlukile ngakho nami kumele ngiguquke. Ngicabanga ukukhuluma nezitolo ezinkulu nama-restaurant bese ngithatha ama-order kubona. Yebo Rivati. Uzokwenza yonke into. Kodwa ungitshele kwenzakaleni. Kungani wena nosisi wakho nisebenza kanzima kangaka? Ngoba impilo zethu ingafani. Yengakho Dukwa engafuni ubudlelwane bethu. Rivati, ngikhona lana nje. Ngizomazisa usisi wakho. Ungakhathazeki. Angeke ke abe nakho kuyikhethela. Yashi ngifuna ukwamukela uthando lwethu ngenhliziyo yami yonke. Thina asivele emndenini omkhulu nocebile njengowakho. Kodwa yikho into engingayenza mina ngalokho. Futhi eqinisweni ngithanda ukuphila impilo ejwayelekile. Yebo. Kodwa uMadam Duka kangithandi ngenxa
yesimo sami semali. Kodwa uma ecabanga ukuthi angikwazi ukuzenzela lutho mina, ngifuna ukukushintsha lokho. Yasho ngifuna ukwenza imali eyanele, okungenani ifane neyakho kokungcono. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ngingumuntu ofanelekile emehlweni kaDuka. Ngifuna ukumbonisa. Rivat, ngiyazi ukuthi wena uzositshengisa ukuthi ubani. Futhi nami ngikhona lana ukukusiza kulokho. Yezwa ngizokulekelela. Sizombonisa uDuka ukuthi unamandla anganani wena. Nathi nasobabili ngothando lwethu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.